Right, sanibona Ndumelang, Majoro Bonjo mambo vipi? Wanibingelelayo bathi unjani mfoka Dladla phansi emkhambathini la ngiyela ngikhona. Right, namhlanje sizokhuluma ngebhola making ukuthi iyini. Ibhola making it's a trade njengoba sazi ukuthi kuye kuthiwe khona ama skills kuma skills ama hand skills kumese ahlukahlukana ngokwama trades ahlukahlukana ngokwamagama abizwa ngawo nangokwemisebenzi osukuyenza. Ubhola maker i-trade leyo osebenza kakhulu, umsebenzi wakho uwenza from i-drawing. Mangabe mhlampe nje ngenza isibonelo befuna ukuthi ubakhele lento le oyibona njengamanje ngokwe-language yakwa-bola making ngingathiwa noma yakwa-engineering kungaba kuthiwa i-shoot le. Why kuthiwa i-shoot? Because njengoba ivulekile la ukungena ngapha uphume ngapha but ivalekile right round, ingabe yakhiwe from ini? Insimbi mangabe kuwukuthi yakhiwe, and then okusho ukuthi whatever product mhlawumbe ngaba nebhande la elidlulayo, and then kube nebhande la engabe kuwukuthi lifike lithele i-product la, ihambe phakathi iphume isiphuma la, iqhubeke iye la iya khona. Ingaba i-product, ingaba inoma yini. I-shooting iyasebenza kuma-boilers mhlawumbe kuthiwa mhlawumbe kuhamba amalahle mawukuthi kubaswa i-boiler noma kuhamba iy'nkuni kanjalo yabo, noma kuhamba ibhagesi mawukuthi mhlawumbe isekhampanini enjengenkampani ekhiqiza ushukela okusho ukuthi ifike igaye umoba. Mangabe umoba usugayiwe lamakhasi lawa thina sesiwakhiphe siwalahle abizwa ngokuthi ibhagesi. Lamakhasi mangabe esegayeke kanjalo aphuma ujuice kuthiwa ibhagesi. So ubhola maker into ayenzayo usebenza from i-drawing, okusho ukuthi ngabe izonikezwa i-drawing ezokunikeza o-size bonke ukuthi lento ukusuka la uze la yubani, ukusuka la yubani, i-thickness ekumele asebenze ngayo yeplate, whether iplate lensimbi masikhuluma ngeplate lu-6mm noma lubani noma 3mm azosebenza ngalo kunikezwe bonke o-size. Then ubhola maker fanele asebenze from i-drawing, yena ayidwebe lento le. Uma eseyidwebile enze i-layout yayo, i-paper template ukuthi izobuya kanjani, eyenze okusho ukuthi isuke iyiphepha eli-flat njengaleli, and then uzothatha leyo paper template ubhola maker athathe leyo nto ayikhiphele eplatini lensimbi. Mabe seyikhiphilile eplatini lensimbi, then ukusebenzisa imishini esuke ikhona e-workshop, ngabe yokushisela, eyokubhenda, eyokurola kanjalo, usuke ezokwakha lento ekumele iphume. Yabo mawuthi eyokubhenda shuthi iplate eli-flat lizobhendwa libe nekhona kanje, mhlampe libhende futhi ngala yabo, okusho ukuthi sekufuneka kukhathwe uphisi weplate manje ozongena la phezulu uhlale mese yenza i-tack welding. I-tack welder uya-tack welder, akashiseli ama-full welds ubhola maker, even though kungenzeka ukuthi u-capable of ukuthi angakwenza lokho, kodwa kuyenzeka eminye imisebenzi ibe i-require ukuthi bafuna a-qualified welder ukuthi yenziwe i-welding kulezo zinto lezo. So okuyiyona nto eyenza ukuthi ubhola maker no-welder babe nokuhlobana ngokomsebenzi nokusebenza futhi ngokusondelana, kodwa-ke sobe sikuchaze kwenye ividiyo lokho ukukhuluma more about lokho. So ibhola maker-ke isebenza kanjalo, usebenza kakhulu ngensimbi, usebenza from i-drawing, wenza umsebenzi o-physical nje kakhulu, akuwona umsebenzi olula, unakho ukusinda, but even though usinda kodwa phela uyasebenzeka. Umsebenzi o-challenge-ayo, fanele ube umuntu okwaziyo ukucabanga kakhulu, ube namaqhinga ukuthi okay makukanje le problem ngizoyisolva kanjani. Izona ndlela kumele usebenzise ngazo lezo as ubhola maker. Mese amathuba akhona kuyona ibhola maker ey'nkampanini like ikashukela, ey'nkampanini nje, angithi iy'nkampani nje ey'khiqiza ukudla kakhulu obhola maker bayatholakala. Ey'nkampanini ey'mayini bayatholakala obhola maker, kwey'nkampanini ey'khiqiza imikhumbi bayatholakala obhola maker, akhona amathuba abo kulezo y'nkampani ey'njengalezo. And then kuwukuthi-ke normally i-training yebhola making ngiyithathe about 3 years kuya ku-4 years, kuya nge-contract oyisayinile kuleyo khampani oyisayine kuyona. Indlela ebekusebenza ngayo bekuba ukuthi mawuqeda u-matric wakho noma mawuphuma e-high school, angingathi mawuqeda u-matric, mawuphuma e-high school ubuphuma uhambe uyofunda e-TVET college, ufike wenza ibhola making yakho. It's either uzokwenza NQF level 1, 2, I mean NQF level 2, 3 and level 4, uphume usunesitifiketi-ke esizokusiza ukuthi ukwazi ukuthola i-learnership noma apprenticeship, noma uzophuma esikoleni uyofunda u-N1, N2, N3 wayibhola making. Once wano-N3 usuyakwazi ukuthi usungathola i-apprenticeship noma uthole i-learnership, ikhampani ezokuthatha ikutrain, ikukhokhele kwi-training center ethile ekuyona ezokwiza ukutraina, and then at the same time ubusebenza nasemsebenzini uthole i-work experience up until kuhlangana isikhathi esanele ukuthi usungakwazi ukuthi u-apply for ukuthi uthole i-date yokuthi wenze i-trade test. Wenza i-trade test yakho, then uthole isitifiketi sakho, and then uzobe usu-qualified as an artisan.
then yabo usuyafana nomuntu obekade e-university mhlawumbe eyofundela i-nursing noma eyofundela i-teaching. Kuhlukana ngokwemikhakha ngokuhlukahlukana ukuthi wena ikuphi la ushone ngakhona. Iyakhona kakhulu futhi i-pipe work ikhona kakhulu kwi-boiler making. Kungenzeka ugcine usuzwa abantu abathi bawo-pipe fitter. Nekwenye i-trade esigcina izaleka ekuthiwa i-pipe fitting. I-pipe fitting izalwa yini? Izalwa i-boiler maker, because o-boiler maker basebenza kakhulu ngokuthi bakhe amapayipi. At some point benza amapayipi, bafaka ama-flange, bawashisele, and then sekufanele baye eplantini kuqaqwa amapayipi amadala, kufakwa amapayipi amasha, noma kwakhiwa i-project entsha esuke kune-pipeline ekhona lapho ukuthi kungenzeka ukuthi lawo mapayipi azohamba amanzi noma azohamba i-steam noma kuzohamba i-product ethile ngokwekhampani. Kukanjalo-ke yenye yama-trade akhona ngaphansi kwaka-mechanical engineering. Masikhuluma i-mechanical engineering iyi-umbrella because siyazi ukuthi kune-diploma or a-degree kwi-mechanical engineering, and then kunama-trades akhona njengayo i-boiler making, i-welding, i-fitting, i-turning, ne-millwright nayo iyathinteka khona la kwi-mechanical engineering. Zingaka bese siphethe okwamanje, kuzoba okuzayo. Danke, ngiyabonga. So lesibuye njalo sinicacisela nje ukuthi ihamba kanjani le ndaba yama-trades nama-opportunities ukuthi aqhamuka kanjani.